Hi there, sanibonani, molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tirelo angithi nawe sekhona ku TikTok. Uzenzela ke TikTok challenge. Nina ke mabhulisi niyafika laphayana. Maningi guys, Tirelo no Vuyokazi bayazi ukuthi Mpumelelo busy ubheka abanye ngoba wathi ufuna about 7. Yithi ngixoxele ukuthi kwenzakaleni. Tirelo ubenza le challenge leyo ukuthi ngithole i-DM. So after ngithole i-DM nawo ama results, yena ke uveze ukuthi wathola i-DM esazi ukuthi ayiphuma Mpumelelo. Emva kalokho kwaba khona i-pregnancy, emva kalokho sekuba khona ingane. So abantu ngoba sebazi Tirelo la kwi-show Izingane Zesthembu kwaba khona izinto abangazithandi, sebeyahamba ke bayazama ukumphoxa laphaya ku TikTok wakhe. Omunye uthi usho Mpumelelo lo obhizi ku DM kamngani wami kumayelana nani? Ngoba bakithi naye phela maye ku TikTok uzoyidansela njengabanye, naye uzojoyina ama-challenge enziwayo. Nomunye uthi phela Mpumelelo ngambona nesidudla angazi kuphi nge-weekend ngambona. Ukuthi abazi akafihlile Mpumelelo, bona bathe kulungile kunjalo. Akafihlile Mpumelelo ukuthi yena uthanda amantombazane amaningi futhi ufuna 7 amakhosikazi ngoba ufuna ukudabulisha yonke into ubaba wakhe anayo. Bakwazi kahle lokho. Tirelo sizwe ngaye ethi yena usuka le ku number 4 ngoba bese pushe waze wafika ku number 2, kuphume abawu2. Yena number 4 wagcina number 2. Futhi njengoba number 2 kukhona nabanye abazayo. Manje senimphoqelani-ke uma kasingabakho engasadansi. Phela bayikhethele guys, bayikhethele. Enye into ngathi nizofunda ukwamukela ukuthi abantu abanye nje umuntu over 25, 22, 23 uyazazi izinto azenzayo. Ngiyabona abanye ngempela akubaphathi kahle ukuthi hayibo laba bazimisele ngoMpumelelo ebebhizi iyona impela abakhetha ukuyiphila. Manje misani ukuthi njalo uma sebevela la ku-social media seniyobaphazamisa ngokuthi uMpumelelo wenzani. uMpumelelo usho kuGogo Sikhotheni wathi ufuna 7. Izingane Zesthembu wathi yena amantombazane maningi, esano-16 wathi maningi, so mabengawathathi kuzokwenziwa njani. Sesisasilale uMpumelelo simbuka kwavela uKindle, wathi uKindle babezokhipha iculo ndawonye base beyaxoxa ngenye indlela. Sathi hayibo kaningane, kodwa futhi i-role model kaMpumelelo ikuphi ikhona la eduze. Manje yekani ukuthi nje bazothi beyidansela Tirelo senifaka ukuthi hayibo uMpumelelo simbonile la kule club khona usisahamba naye simboni bayazi. Ngoba namanje nje ngoba nabo waba-DM nabanye futhi aba-DM. Kanti yini-ke manje engasakhulumi nabo sebabheke emehlweni Mpumelelo? Noma bona baya-DM mase kuba yilaba bathi ngicela i-favor, mase kuyena ethi hayi ngizoyenza leyo nto. Phela ngikazi ukuthi kuthiwa abanye osisi la ku-DM nje uthi hi, how are you? Mase singicela i-favor emva kwalokho. Asazi-ke angikhuluma iy'ndaba zabantu, benginitshela ukuthi yekelani ukuba amabhulizi ku-social media, yekelani ezinye iy'ngane ziyijabulele ku-social media. Masefikile i-show sesiyofika sikhulume ngezigaxa siphinde sibale okuvele kwi-show. Social media hayibo, hayi. Futhi anisafuni abantu bejabule ku-social media ngoba senazi iy'ndaba zabo zaku-TV. Angikho yodwa lapho mina nginilawuli, ngiyakhuza nje. Okunye mase ngikubona ukuthi kuhambe eceleni ngoba hayi seniyambhulisha-ke manje, seniyambhulisha. Thank you ngethuba, ngesikhathi sakho, ne-support ongipha yona ngokubuka lama video. Ngiyabonga kakhulu, angiqedi. Bye.